Sanibonani molweni aboshengidumelang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje. Samukhuluyela wonke umuntu ucinda subscribe secede noma ucindezele ucindezele khonza bonke bokuqala ukuthola amavideo mangabe sakuposta siyabonga. Yey izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka. Uyazi ukhuluma nobani? Nje kuyasileka ukukhathaza nomkhathazo kodwa ke ngisho suka lamadevana lawo. Ya impela uhleli nathikelana kwizinto zenzeka. Sithemba ukuthi nijabule nje nisaphilile emakhaya. Nalapha enikhona ngokuhlukahlukana kwenu la into ekhona njengamanje noma ukwenzakala kumaskandi njengamanje sithola ukuthi lapha na ungizwe umcuno umfoko amacingwane sekukhona futhi aphinda vela ngakho edumweni njengoba umuntu wedumo nje siyazi ukuthi ungizwe umcingwane ukwavela egamekweni lebe 23 second wavela futhi egamekweni eningi ukhuzani ngokunjalo futhi nokushayisana kombono wabo nje kunokhuzani manje into yenzekile kwenzeke ukuthi umacingwane uvele wahlala phansi washaya ivideo lapha ekade sabalala impela enkundleni zokuxhumana lapho khona umacingwane ekhuluma khona ngani ekhuluma ngodaba oluthinta unjoko kanye nalapha niqhosha ngempela lapho ade ekhuluma khona ngodaba lwabo esho ukuthi kahle kahle abana kusasa emntubeni ngendlela yakhe kodwa nakade beke ngayo kodwa ke athi ngingamkhulumela umacingwane ake uyizwe ngoba abaningi empeleni basadijekile ukuthi kahle kahle awuphendulayo uphendula ukuthini ngokutheni kobani kodwa ke ngizoyilandela ngendlela yakho ukuthi ubani utheni kwathendela ukuthi ubani wathini futhi naye njengamanje lana umacingwane kade ekhuluma la ebefaka khona udaba oluthinta unjoko ukuthi unjoko kahle kahle akana kusasa kanti wayemtshela ukuthi kusasa lakhe beliqhakazile until edibane nomkhuzane noma ebe ikhwapha likakhuzane la khona ayibeka nje nakumacingwane ngendlela ezokala ngayo nansi ivideo yakhe esho womkhaya mina ngeke ngikuphendule kushona iqiniso ngeke ngikuphendule indaba yokukhumbuza indaba kaJogo uJogo ikusasa lakhe beliqhamile ngitshela iqiniso mina mkhaya futhi la ngamtshela uyosho manje ebona lo mlayezo ingqondo yakhe ayisebenzi Jogo ubeza kahle exakwele umsamo njengoba uxake wonke umuntu kodwa uthe soka lapho yena wagijima wayoba ikhwapha alomfana wakithi ofuna abasakazi abaculi osomabhizinisi bonke babe role on yakhe yabona indaba kaJogo into engisayikhuluma mina ngiyabona kubalulekile uma umculi ukuthi uyicabangele ukuthi nawe usendimeni hayi ngoba unomona cha kuyenzeka umculi mangabe ezuze ungapheki kwamandla bembongela abantu kodwa umbongele njengokuthi nawe umdlalo usegroundini awuyili ukukhothama labantu abafana bakwaMinimesi. That one is very important manje ke lana yena uqoqa bonke abaculi abafike benomqondo owiki nomfana wakithi besebenza icabucabu zakhe yini nje ehlula ukuthi lo mfana wakithi uNjoko akwazi ukuthi ahambe kuyilane enjengeyomzukulu goduma kahle kanye nalomfana lona uNtencane abafanele lapha sengibafunde kahle ukuthi hayi ngoba benomona kodwa bayahlonipha ama-brand abo nonkosi yamagcokana ukubongela omunye umuntu ugcigima uyoba isicabucabu sakhe lapha ugodla ingalo noma uwephukile uyomthandaza lamasimbi eziwe nofana wakithi uNjoko that is total rubbish yikho ekhiphe isishiphi se-album nje into engala lo muntu okagcina ngokuqoma njengoba namanje usaqomile asimazi ukuthi emveni kokuqoma wasosho emveni kwalapho washona yini nayo le ngqondo yakhe ngamtshela mina ngizomtshela Njongo into yenzayo ekhohlwa mose irole oliyala umfana wakithi khohlwa ngeke uzuye ndawo fanele uzazi ukuthi ubani uma umculi uhloniphe abantu kodwa musu ube isicabucabu ube incethe yomunye umuntu uma ulambile khuluma ndoda sikuhlangizele indishi hayi uyoba irole onomunye umfana obuphila naye umzukulu ubuthi uyihlonipha kanjani uyazi when to talk and when not to talk uyazi when to submit and when not to submit abafuna abayihloniphayo lapho abayaziyo impilo yabo abaziyo ukuthi bahloseni uNjoko nje siphukuphuku somfana ebengisathemba nami ngalekelela la ngilekelela khona kodwa I'm disappointed completely disappointed ingqondo yalo bala kayisebenzisi nje uphuka nje vele wayizekela ubuxoki manje ke yini le nto leyo useyovuka ngayo imali yakwa-retention fund ayikho le nto womkhaya
indaba umdaba kanjalo uyafana nje nalomfana waseshowe nalomfana waseshowe uyirolo yalo wakithi ukhokhela ikhwaphala yalomfana wakithi yikho into yabingeke iziye ndawo kuyasho ukuthi lomfana waseshowe bakuvele kumlandeli lezi ihlathi zaseshowe lezi eyindamalini into ayaziyo yikukhwiciza nokuba umlandeli mavoice yocula ngayikho ukuyobe nawampela amahiti kodwa into ubulima buthe bhe ngeke sayindawo ngenxa yayo ukuba irolonyana ya kwenzekile kwakuthi-ke leyo video leyo uyasabalala kuzoxhumana futhi bayithola nabaculi nabo labo thizeni ade bethinteka khona bebandakanye kahle kahle nje base-ke bekhetha ukuphendula ngendlela zabo ehlukahlukene lapho khona sula khona uqhosha naye ephendula kodwa uqhosha uvela waphosta nje yena khona ngomhla wa-26 uphosta wathi uyabuya entambama ne-video clip ya uthi uyabuya ne-video clip kwase kuba ukuthi unjoko-ke yena uphendule ngepost unjoko yena la khona ebenepost yakhe ebifundeka kanjena kunjoko ipost yakhe ethi Ngizwe ngicina uFM yini kanti umsebenzi wesiteshi uma esenje umphathi waso iyayifaka imali kodwa lento isakazela yaphi yona leledo ngizwa kuthiwa idlala ngamadatha wangizisa ubuhlungu ukubona umkhaya efake iK-Star nesudu eshwabene ephuphile ahamba nawo beqondile wawubona nje ukuthi inkosi yami indlela yodwa le ngizolala amakhosikazi amaningi kanje agana impungu kodwa ngezingane zikadle 12 madoda wasethi ngiyacela wandile webaba kaMelo #isiziba love lokungayizinto avama ukuyibhala-ke kwema-post mangabe ebhala unjoko laphana ey'nkundleni zokuxhumana kusho unjoko lana bese buyisela-ke nangendlela yakhe thizeni ewumbhalo kodwa uthe khamba nesikhathi futhi naye kwase kuba ukuthi kodwa-ke yena uveza iclip la khona kade sikhuluma kuyona-ke iclip lena ebibuyisela futhi ikhuluma amagama abheke kuyena amacingwane naye futhi ekhuluma ngendlela yakhe nokuphatheka kwakhe mayelana neclip angezwe le kade ekhuluma ngokuthi akanakusasa kanjalo njalo ngenxa yomkhaya lo ayiroloni yakhe waphendula kanjena kunjoko la khulume khona wakhuluma wafaka iclip yakhe naye futhi izokala kanjena iclip kanjoko nansi sizwe sakithi njani na cha sizwe bafowethu ngithi ake ngiphendule la angisiyoke bengingayitshela ukuthi ngake ngiphendule nje umuntu omdala bafowethu ongangizwe okwamchunu ungizwe wangakithi mdala futhi ngiyamhlonipha bengimhlonipha futhi kade ngimhlonipha isikhathi eside futhi bengingayitshela ngafika esigabeni esinjengalesi ngizwe bafowethu ugibele kimi ngenzela utho ngimncane kuye ugibele ekhanda lami wangicocoma ngaphandle kwecala lokhu uzane abangikhulunyiselwa yena akukho la engangahlangana nakhona la sihlangene ngomuntu ukukhulakala izinkulumo zethu siputhuze ngabe sikhuluma ngabantu cha ukuhlangana kwethu akoni umuntu futhi akuhluphi umuntu uma ethungizwe mina kwasha kwacima uvutha amalangabi angazi abafana abanjanjani balala abaculi ababalayo okay angena ngingafaka abaculi futhi ngoba angazi bebafaka kanjani ngoba bangena uchaza ukuthi ungizwe wonke umuntu ozwana nokhuzana akaphumeleli ongazwani nawe uyaphumelela inkulumo enjani leyo angizwa kahle mina njoba yena engezwani nawe uphumelela hayi yazi lento iyangidida ukuthi uma kuthiwa uzwana nokhuzana uvimba apha empumelelweni yakho uvimba apha okay angedlule lapho mina kungizwe njobe isangoma nje wathi uyisangoma akaze ngikhulume ngomngoma bakhe mfowethu ngoba umsebenzi wakhe naye angabe uyisangoma ngempela noma eqwabela izingane zakhe na ukuthi ilale edlile asasi mfowethu engwaziyo mina ngaye ukuthi nje mfowethu bafowethu ayikho into engophinda ngiyikhuluma ngoba ngizwe bafowethu kuyayigulela usangene sasimxhasa lapha kade sasimxhasa exosho ukhuzini wazwa ukuthi uzobuyela ngenkani okhuzini wehluleka echatha ehluba amaxola ababayo ekhuma edla inkalane batshelwe ungazi ukuthi wenzani wazohlanya njobe sehlanya kahle useyahlanya wadla zonke izinto ekuthiwa idliwe eshunqisa yonke into nezinto ezingashunqiswa washunqisa wachatha waqumbisa izinto basiqumbile isisingaka nje equnjiswa ile mitha ilokho eyidlethu kuye lokhozini into engekho mingaki nje imicimbi kungizwe umuntu emhlisa emenyusa engenza isithutha ngingatholi lutho
kodwa aze ngikhulume konke lokho ungizwe umuntu oyigulelayo bafowethu ayikho nje into engaphinde ngiyiphendule ehlangene naye ngabe ngimoshela isikhathi sami nje ngoba usaba into nje ukuthi nawe nami ngabe ethiwa nawe wenzeni wenze umphumcini mhlawumbe uyibulala imbuzi ekhaya usongambiza azophatha uhlelo umthengele ibhodlela likagologo umnike noma ngabe yini umnika mhlawumbe umnike noma yilo 500 umuntu kanjalo nje osekhangeza noma yini kumanje nje uhlale landelana okhehleleza izinyanga ezinkulu ezazwayo eThekwini ubethiwa yena izinyanga esileke ungabeke yena kuyinyanga ekwazi ukuhamba elandela izinyanga eziphilayo ezazwayo angithi inyanga nje engathi shu wagcina ngakho ke lapha ke lockdown ehambe ethuse lapha ethatha amasaka ephethe amasaka ngagcina ehudu lamasaka lapha engifonela ethi ngizothenga umuntu wokulapha icorona angazi uma umhlonyana noma yini wagcina yile usakalade ngihlale ngithenga ibomjaheni ngoba nawo bengazi lutho ehlale baqhatha ngemithi bezababhodelwa izisu nawo so into engayakho nje ayikho into engathi ngizoyiphendula ngoba yazi akwazi nokuthi uzothini ngizwe into engayakho nje bafowethu into yokunganawa kahle kahle nami ngenza iphutha nje ukuthi ngize nginakane nongizwe ngoba sekuyinto yokunganawa umuntu osazwa wonke umuntu ukuthi uyagula uhambe ekhuluma nje unele ngalala azokukhuluma ngoba phela yena usenzela ukubamba itrend nakho nje iledo yakhe le into ungazi ukuthi eyokwenzani ngempela hambe ganga nje ethuse iFM yena useyingizwa FM into engasakazi lutho okwayibona lethe ungazwani ukuthi isakazelaphi so manje uyabona nje umuntu osakhula ngekhanda nabo umndeni wakhe bayazi ukuthi umuntu osaphambana nje ile mithi ke alokho eyidlethu uyalapha yena angazi nje ukubhula lokho wakwabhulela umuntu ubani umuntu wakwathi ubhulilo ngizwe noma usizongizwe ngoba umphuphe nje into engeke isalungiseka into engeke ilunge nje sidala sizwe sakithi njani na cha sizwe bafowethu ngithi ake ngiphendule la angisiyoke bengingayitshela ukuthi ngake ngiphendule nje umuntu omdala bafowethu ongangizwe okwamchunu ungizwe wangakithi ngidala futhi ngiyamhlonipha bengimhlonipha futhi kade ngimhlonipha nje isikhathi eside futhi bengingayitshela ngafika esigabeni esinjengalesi ngizwe bafowethu ugibele kimi ngenze lutho ngimncane kuye ugibele ekhanda lami wangicocoma ngaphandle kwecala lokhuzane abangikhulunyiselwa yena akukho la engangahlangana mina khona khona sihlangene ngomuntu ukholakala izinkulumo zethu siphuthuse ngabe sikhuluma ngabantu cha ukuhlangana kwethu akoni umuntu futhi akuhluphi umuntu uma ethu ngizwe mina kwasha kwacima uvutha amalangabi angazi abafana abanjanjani balala abaculi ababalayo okay angena ngingafaka abaculi futhi ngoba bangazi bebafaka kanjani ngoba bangena uchaza ukuthi ungizwe wonke umuntu ozwana nokhuzana akaphumeleli ongazwani nawe uyaphumelela inkulumo enjani leyo angizwa kahle mina njoba yena engizwani nawe uphumelele hayi uyazi lento iyangidida ukuthi uma kuthiwa uzwana nokhuzana ukuvimba apha empumelelweni yakho uvimba apha okay angedlule lapho mina kungizwe njobe isangoma nje wathi isangoma akaze ngikhulume ngomngoma wakhe mfowethu ngoba umsebenzi wakhe naye angabe uyisangoma ngempela noma iqwabela izingane zakhe na ukuthi ilale edleni asasi mfowethu engikwaziyo mina ngaye ukuthi nje mfowethu bafowethu ayikho into engophinda ngiyikhulume ngoba ungizwe bafowethu uyayigulela usangene sasimxhasa lapha kade sasimxhasa exosho ukhuzini wazwaye ukuthi uzobuyela ngenkani okhuzini wehluleka echatha ehluba amaxola ababayo ekhuma edla inkalane batshelwe ungazi ukuthi wenzani wazohlanya njobe sehlanya kahle useyahlanya wadla zonke izinto ekuthiwa idliwe eshunqisa yonke into nezinto ezingashunqiswa washunqisa wachatha waqumbisa njoba siqumbile sesizingaka nje equnjiswa ile mithi ayilokho eyidlethu buye lokhozini into engekho mingaki nje imicimbi ungizwe umuntu emhlisa emenyusa engenza isithutha ngingatholi lutho kodwa aze ngikhulume konke lokho ungizwe umuntu oyigulelayo bafowethu ayikho nje into
ngaphinde ngiyiphendule ehlangene naye ngabe ngimoshela isikhathi sami nje ngoba usaba into nje ukuthi nawe nami ngabe kuthiwa nawe wenze mphumzi mhlambe uyibula lembuzi ekhaya usungambiza azophatha uhlelo umthengele ibhodlela likagologo umnike noma ngabe yini umnika nomhlawumbe umnike noma yilo 500 umuntu kanjalo nje usekhangeza noma yini kuma nje uhlale landelana okhehleleza izinyanga ezinkulu ezazwa eThekwini ubethwa yena izinyanga esileke ungabeke yena kuyinyanga ekwazi ukuhamba elandela izinyanga eziphilayo ezazwayo angithi inyanga nje engathi shu wagcina ngakho ke lapha ke lockdown ehambe ethuse lapha ethatha amasaka ephethe amasaka ngagcina ehudula amasaka lapha engifonela ethi angizothenga umuntu okulapha icorona angazi noma umhlonyana noma yini wagcina yile usakala agcina hlale lithenga yibo mjaheni ngoba nawo bengazi lutho ehlale bacatha ngemithi bezababonjelwa izisu nabo so into engayakho nje ayikho into engathi ngizoyiphendula ngoba yazi awazi nokuthi uzothini ngizwe into engayakho nje bafowethu into yokunganawa kahle nami ngenza iphutha nje ukuthi ngize nginakane nongizwe ngoba sekuyinto yokunganawa umuntu osazwa wonke umuntu ukuthi uyagula uhambe ekhuluma nje ungonele ngalala azokukhuluma ngoba phela yena usenzela ukubamba itrend nakho nje uneledo iledo yakhe le into ongazi ukuthi eyokwenzani ngempela hambe ganga nje ethuse iFM yena useyingizwa FM into engasakazi lutho okwayibona lethe ungazwani ukuthi isakazelaphi so manje uyabona nje umuntu osagula ngekhanda nabo umndeni wakhe bayazi ukuthi umuntu osaphambana nje ile mithi ke alokho eyidle ethi uyalapha yena angazi nje ukubhula lokho akwabhulela umuntu ubani umuntu wakwathi ubhulilo ngizwe noma usizongizwe ngoba umphuphe nje into engeke isalungiseka into engeke ilunge nje sidalo ya wayibeka lapha na konjongo ngempela kodwa nawe usungasho kuvulwa ukucabanga ukuthi indlela ebeke ngayo njoko indlela eyona ebengaphendula ngayo unokuthi izwa kanjani futhi indlela okuphendula kanjoko ngokunjalo futhi nendlela kamacingwana abeka ngayo lapha nama ngabe beka indaba yakhe naye acabanga ukuthi indlela okumele ngakwenza ngayo izinto zokuthi umkhaya mhlawumbe kumele ebalekelwe abantu akube kuvulwa khona awusho lapho ucabangana futhi esiyamasamba isikhathi kwase kuba ukuthi lapha na uqhosha bese nayo idedele clip yakhe naye ngendlela yakhe futhi echaza ukuthi kwenzekalani kodwa ke iclip eqhosha ithi ithanda kuba inde kancane ke yona kangangokuthi asikwazanga ukuyiposta kuyona le video le esikuyona njengamanje kodwa soshiya link la phezulu ukuze ukwazi ukuyiclicka nakhona la ku description ngaphansi futhi nakhona izoba khona ilink yokuthi uclicke yona bese ukwazi ukubona ukuqhosha yena phezulu sophendula watheni la uqhosha dephendula khona naye esho ukuthi ungizwe akumele kube ukuthi ekhethela abantu bethizeni ukuthi bezwana nosibani bani ngoba yena ngasezwani naye la debe kanjalo uqhosha khona esho ukuthi kahle ungizwe naye way roll on yakhe ukhuzani kodwa manje akasafuna abanye beba roll on ufuna ukuthi yabo mangabe yena ngase roll on nawubeka ake uyibukele video leyo ke uma ukuthi thola ithuba bese kuba ukuthi ubeka novolo wakho futhi nakhona usho ukuthi kahle ucabanga ukuthi yini umsusa lento le kahle kuze kufike kutheni nje sekukhona abangama roll on abangamakhwapha hayibo inkulu indaba noma mhlawumbe khona ufuna ukutrenda ake ushiye uvolo wakho nawe usho ukuthi ucabanga ngalo daba lonke nje bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.